Habe sanibonani wengane zakwethu. Hayi bafowethu nami angizi nokuningi kodwa ngizosika nje kwelijikayo bafowethu. Cha ukuqala kwami nje angiqale ngokuthi bafowethu nina ama South Africans thina bafowethu esinomuzwa ngoba ngiyawazi umuzwa wenu. Umuzwa wenu uyafana nowami wokuthi sinethemba lokuthi njengamanje lobu bugebengu obugcwele kuleli zwe buzophela, buzoncipha. Le nto ke iqale ngobaba uMkhwanazi, sithe sisanethemba kanjalo kwavela ubaba uMkhwanazi osivezele ngokusobala ukuthi izwe lethu linebugebengu obungaka nje yingoba ubuholi obuphezulu bamaphoyisa naye ugovernment imbala ucorrupt kangakanani, unobugebengu obungakanani. Saba nethemba-ke ubaba uMkhwanazi mayeselwa nobugebengu nje besalwa nabo namanje abantu futhi abanalobu bugebengu basagijima iy'nkantolo nanamhlanje. So lokho siyakubonga nje kakhulu. Siphinde futhi saba nenhlanhla yokuthi kuvela abantu abanjengoMangobese, abantu abanjengophakela umthakathi, abantu bonke labantu abavele baphakama beyimisele ngokuthi kuliwe izwe, bazosihola kahle kahle, baphakamele nje ukuthi bazosihola ukuthi kuliwe nobugebengu. Bafowethu, izwe lethu seliyinkinga kakhulu. Ngekhathi zethu thina sasikwazi ukuthunywa ey'tolo nje, kuthiwa ingane yentombazane noma eyomfana, sasikwazi ukuthunywa ey'tolo siyoshona phesheya kude kabi, ubuye nje usamncane uyingane, ubuye esitolo usiphethe isinkwa ufike ekhaya kungekho nkinga. Kodwa namhlanje ngeke ukwazi ukuyenza leyo nto, ngoba uma ungathuma ingane namhlanje kanjalo kungenzeka nje ingane ivele ilahleke ingazi nokuthi yathola kaphi, ngoba sinabantu la ngaphakathi abangaziwa ngokomthetho wasezweni ukuthi bakhona. Okuwukuthi lowo muntu njengoba angena ngo-back door angathatha ingane nje enze akwenzayo aphinde ayophuma ngo-back door, kungaziwa nokuthi kwenziwe ubani lokho, kugcine nje kuthuleke kanjalo. So sinenkinga enjalo. So kuyasijabulisa ukubona siba nabantu abaphakamayo ukulwa nobugebengu kuleli zwe, ngoba ugovernment wethu vele uyena okhoza ubugebengu kuleli zwe. That is why linje izwe lethu. Angingene kubaba la uRamaphosa, ngizoqala ngaye nje. Bafowethu, lo baba uwungqondo ngqondo, uyi-politician. Lo baba uyayazi lento ka divide and rule. Uyakwazi ukuhlakaza abantu, ukuthi uzobahlakaza kanjani ukuthi baxabane. Ilula ukwenza leyo nto kuyena, yabo. Kakhulukazi-ke njengabantu abamnyama silambile kuleli zwe, vele silandiswa ngamabomu. Okokuqala nje lo baba lo yena nje akasithandi inhlobo, akasithandi njenge-country, uyabona. Kunesikhathi la khona ekhulume ngo-350, kade besazophuma o-350, besazoqala bengakaqali, wathi bayazophuma labo 350, uyacela ukuthi sivule amabhizinisi ngalabo 350. Iyona ndlela akhombisa ngayo ukuthi akasifuni kangakanani. Ukhona nibhizinisi ongalivula ngo-350? Iliphi ibhizinisi ongalivula ngo-350 bese ukwazi ukuphila ngalo usuku nosuku? Uvula ibhizinisi ngo-350 bese uyakwazi ukuphila ngalo usuku nosuku kuze kuyophela inyanga, ngoba lo 350 nje njengoba kulanjiwe nje ekhaya vele kwakudla lokho kuzothengwa ekhaya akulingani kulo 350. Kodwa yena ukwazi ukuthi athi asivule amabhizinisi ngo-350 khona sizokwazi ukuphila. Indlela akhombisa ngayo ukuthi akasifuni kangakanani. Nizokhumbula la ukuthi umqondo walaba ulula kakhulu ukwazi ukuthi bangene ebantwini. Khona isikhathi la bebone khona ukuthi hayibo, nansi i-MK iphakama, nakho uthini inqola ngathi iyazika, base bedecide ukuthi bakhokhele ama-influencers, bakhipha imali. Abanankinga-ke nokukhipha imali bafowethu, bakhipha imali ukuthi banikeze ama-influencers ukuthi azokhankasa la khankasa ekuthina la kwi-social media. Sayibamba leyo nto singama-South Africans, sayibamba leyo nto singama-influencers, salwa naleyo nto. Ama-influencers agcine enza amavidiyo ngawana ayeka, ngoba sasilwa naleyo nto leyo. Babekhipha imali ukuthi banikeze ama-influencers, babona ukuthi iyafeyila lento, base bedecide ukuthi abenza ama-ID manje, benza ama-ID banikeza ama-foreigners. That is why kungelula bona bona balula, ngoba bamnandi, ngoba bayakwazi ukuwasebenzisa ama-foreigners, kakhulukazi wona lawa illegal. Bawasebenzisa, benza ama-ID, bawanika ama-ID ukuthi ahambe aye kuma-voting stations, afike ayovota ngoba befuna ukuwina. Kwangasebenza kahle nalokho. That is why baze bajoyina nendaba zo-GNU kanje kanje ngendlela ekwenzeka ngayo ipolitiki. Bafowethu, ngiyayithanda ehlala ishiwo uphakela umthakathi ukuthi bafowethu, ngisho la kuma-march ungasigqoki isikibha sepolitiki, ngoba ipolitiki iyadivide. Uma kuzosuka umuntu ekhaya egqoka isikibha se-MK eze kwi-March and March, aphinde futhi kusuke nowe-ANC egqoka isikibha se-ANC, kuchaza ukuthi lapho kungenzeka kuhlukwane, sekuxatshenwe vele. Lento iyadivide, lento yepolitiki iyasihlukanisa kakhulu. That is why izwe linje. Ungabona ama-political parties emangaka, kwakuyindlela le yokusidivida le. Emveni nje kokuphatha kwe-ANC kwaba lula nje ukuthi lo naloyo uma efuna ukuvula iqembu ukuze sibe amaqembu qembu singakwazi ukuba yinto eyodwa ezolwa nento eyodwa sihlukane sibe amaqembu qembu ukuze singakwazi ukuthi silwe noma yini esifisa ukuyilwa. So i-strategy sokusebenzisa ukuthi abantu badivayideke, lo baba usiphethe nje politician enzima kakhulu esebenzisana futhi nabo nabomongameli bangaphandle. So nje bafowethu, ukuba mfishane nje ngale ndoda, le ndoda bafowethu ayisifuni. So le mpelwiwayo njengamanje uvele uzosukuma alwe noma ingayiphi indlela ukulwela ukuthi sihlukane, ngoba uma sesihlakazekile ngeke sikwazi ukuyilwa lento. Ngilandele ngophakela umthakathi. Uphakela umthakathi bafowethu ulenzile iqiniso kuthina njengabantu. Nizokhumbula ukuthi i-March and March ibikhona. Thina njengabantu besilisa nje besingayinakile nje kakhulu lento ibiyenziwa abantu besifazane, sithi hey bebemasha abantu besifazane laphaya nalabo bantu, lelo qeqebane labantu besifazane ayimasha nalo uMangobese. Sasibonde hey bayasebenza labantu besifazane, hayi bayalwa ayikhona. Kodwa le nsizwa saze sancencwa yiyona isilwisa isincengela ukuthi asingeneni sijoyine i-March and March, sijoyine sizosupporta le nhlangano ukuze sikwazi ukuthi silwe nalento yama-illegal foreigners la e-South Africa. Iyona eyasibiza lensizwa yathi asiyisupporte lento, asingalo sithi sisupporta, sithi siyasupporta ngenhliziyo, usidinga ngamalentuza laphayana. Saphakama kunamhlanje kugcwele insizwa nje laphayana, angikungabazi nomunye futhi angangisupport ukuthi kwi-March and March njengoba kugcwele amadoda kangaka ephume kangaka nangomhla ka-30, ingoba kwasho uphakela umthakathi, ingoba seza uphakela umthakathi ebekwa amagama anqala ukuthi asingene njengamadoda, sangena. Yebo, lokho akushintshi ukuthi i-March and March uMangobese owayisungulayo, akushintshi ukuthi umholi we-March and March uMangobese, but izwi salizwa ngophakela umthakathi. Uyabona yini ukuthi la kukhandeke into eyimbumba kahle kahle ekungafanele thina singene ngonyawo olunodaka. Okwethu ukuthi kuliwe ukuthi i-March and March ikho, ukuthi uMangobese uyi-leader i-March and March akuyishintshi yonke leyo nto. Ukuthi uphakela umthakathi uthi yena akushintshi ukuthi uMangobese uyi-leader i-March and March, because asekushilo usekushilo. Nanku umhla ka-30 wawumemezela, wawumemezela washo futhi ukuthi umhla ka-30 umenyezelwe yimi. UMangobese ubehamba ecula ngawo naye umhla ka-30, ukusho ukuthi umhla ka-30 lo oyi-deadline, umhla ka-30 owokuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Kodwa wawumenyezelwe ubani? Uphakela umthakathi. Futhi wayengasho ukuthi umenyezelwe i-March and March, wayethi omenyezelwe yimina. Phezu kwalokho sawusupport, asizange silwe nento ayeyisho. Ngizwa abantu njengamanje bebhizi bethi uphakela umthakathi uthi mina, uthi akayiqalanga after Ramaphosa lento. Lento yokuthi mina umhla ka-30 waze washo khona isikhathi ebuzwa uZoso ukuthi abantu bathi ngomhla ka-30 kuyobe kukhala ucelemba, kuyobe wathi loyo mhla ka-30 ohlelwe yiloyo muntu, lo ohlelwe yimi umhla ka-30 ngoye ngiyijuwethe leyo video noma ngiyithathe leyo video ngiyibeke la. Loyo lo wabizwa yimina umhla ka-30, yimina owaziyo ukuthi kuyokwenzekani. Amakhamera waye oh wayethi amakhamera kuthiwa wafunakali ngomhla ka-30, wathi owalabo phela owami umhla ka-30 owamenyezelwa yimi, owamenyezelwa yimi umhla ka-30 amakhamera ayobe khona ayafuneka, ngoba masimatsha simatsha peacefully, konke esikwenzayo sikwenza peacefully, kodwa bona bazohamba. So kule yokuthi uphakela umthakathi uze waya kuRamaphosa, bafowethu, eqinisweni nje limsulwa sonke, nami nje nami angimfuni noma ngimbone loya baba ngendlela asiphethe ngayo kuleli zwe. Kodwa uma ngase ngithola i-call ethi uyangidinga, ngingacabanga kaningi, kodwa ngingaya ngoba upresident waleli zwe ekugcineni kwakho konke. Mayefika futhi engitshela ukuthi angithandi ukuthi wenza amavidiyo ungithuke lapha ngale ndlela ongithuka ngayo, ngingayishintsha indlela engenza ngayo. Ngingathi ngimgxeka kodwa ngabe ngisasebenzisa amagama strong ngoba useshilo, ngoba phela uwumuntu omdala ekugcineni, inhlonipho efanele sibe nayo. Kodwa uma ngibuya lapha ya akusho ukuthi mase ngiye kuRamaphosa sekufanele iSouth Africa besithi wewe ungahlangana noRamaphosa umdayisi wena. It doesn't mean ukuthi ngumdayisi ukuthi ngibizwe uyena ngaya. Uma kuwukuthi ngumdayisi sekufuneka iproof yokuthi ngidayisile ngomzabalazo bafowethu. Isikhathi sami sizoba sincane la, ngizophinde ngenze enye ezoba upart 2. Kodwa bafowethu ifocus yethu ayingalahleki ma South Africans. Siyafuna lobu bugebengu buphele ngezandla zethu njengabahlali base South Africa. Habi, oyingane zakwethu, ngixolise, leya video ivele yaphela ngenxa yokuthi isikhathi sibe sifishane. Kanti ivideo bengiyenza direct la from uTikTok. So ngadecide ukuthi ngizokwenza eyesibili. Njengamanje sengibuyile-ke. Kodwa engingafisa ukugcizelela nje lapha lokhu kaPhakela Umthakathi. Lento yokuthi silo sicula sithi usenomkhuba wokuthi mina, mina, mina. Lento kamina mina akayiqali namhlanje, bafowethu. Nizokhumbula ukuthi umhla ka-30 wayewubeke kwacaca ukuthi umenyezelwe uyena. And uMangobese akabanga nankinga naleyo nto. And uMangobese ubehamba eyimemezela lento, esho ukuthi sizobe senza u-1 no-2 no-3 and sidinga ukuba peaceful. Uma ukuthi khona umuntu ozokwenza ubugebengu lapha, amaphoyisa azombopha, futhi sobe siwasupport ukuthi ambophe umuntu ozokwenza izinto ey'njengo-looting, ey'njengokulimaza abantu, nani nani nani, yabo. Kodwa ukuthi imina, ngikhumbula kahle ukuthi waze wasebenzisa ngalesi sikhathi ebuzwa uZoso, wazi washo ukuthi cha, lo owenziwe yimina, amakhamera ayafuneka. So bafowethu, akashongo, akaqalanga sebuya kuRamaphosa ukuthi mina. Okokuqala lokho. Ngibuye ngize kubhuti la, uNondaba. Angizokhuluma kakhulu ngaye, kodwa engingakusho nje, Nondaba mfowethu, ugejile la. I-press briefing usheshe wayenza, and le press briefing ibe wrong ngokuthi uzo-attacka amanye amalunga ama abaholi be-March and March, ngoba njengoba nikhona lapha, wena njengelakho uPhakela Umthakathi njengensizwa nomnsizwa, uMangobese njenge-March and March, nabanye nabanye ngokuhlukana kwabo ngokunjalo, ningama-leaders lapha. Thina sibone abantu abazolekelela i-South Africa, bezosupporta uMangobese ukuthi kulekelela i-South Africa. Okwakho, Nondaba, bekuwukuthi usebenzise ama-strategies akho ukulekelela i-South Africa. Kuningi okwenzile, ngibonile, angifuni uqamba amanga, maningi amavidiyo ebengibona usiza abantu, kuningi engikwaziyo kukhona, kodwa nengikutholile ukuthi uye wafeyila lapha nalapha, kodwa bengikuthola privately, kodwa ngeke ngize ngikusho ngoba ngiqondile ukuzothenisha igama lakho ne-organization yakho. Siyakwazi okuhle kubonakele, mfowethu. I-problem enginayo, mfowethu, i-organization yakho ithi ayibe political, yabo, ihlukile kulawa ko-March and March, no no nonsizwa nomnsizwa. Eyakho ithi ayibe political kakhulu ngoba ithi ayibe nobu-union phakathi, ngoba ngithi le yakho inhlangano ilwela kakhulu amalungelo abantu abasebenzayo, yabo, laba abaxhashazwa abaqashi. Ithi ayilwe leyo, so ithi ayibe political mbijana, so ithe ukuhluka kancane. So lento yenzayo nge-press briefing, oyenza kule press briefing, ithi ayibe kube yi-political strategy sokuqeda uPhakela Umthakathi amandla. I-wrong, mfowethu, into yokuthi nithi ningabaholi kube uwe ubona abantu njengamanje bane-crisis, fanele ungene wena uzoxazulula abantu, ukuzobanikeza ithemba ukuthi lento kodwa isazolunga, siyaqhubeka, bese wena uzogxeka abaholi abanye abathenjwe abantu, kakhulukazi uPhakela Umthakathi njengomuntu osenze umsebenzi ongaka kwi-March and March, yabo. Kugcwele iy'nsizwa ey'ngaka nje, ngeke sikubalekele ukuthi akuwena, Nondaba, uPhakela Umthakathi, njengoba kugcwele iy'nsizwa ey'ngaka. Yebo, bakhona abantu abangene ngawe, Nondaba, kodwa kugcwele iy'nsizwa ey'ngaka nje, uPhakela Umthakathi, yabo. So ukwenza kwakho kubukeka njengento yokuzomqeda amandla kulamandla anawo. Ithi ayibe i-political strategy lento yenzayo. Umbuzo wami ungamunye-ke, Nondaba, ukuthi njengoba wena-ke manje wenza le press briefing, uma ngobese uyazi yini i-leader ye-March and March, ngoba nawe awuyona i-March and March, nawe ungene njengoPhakela Umthakathi ukuzosupporta i-March and March, uyazi yini uma ngobese umtshelile nisenenza manje le press briefing, navumelana ukuthi sengiyoyenza i-press briefing? Uma kuwukuthi nivumelene, Nondaba, ni-wrong nonke, ngoba nibukeka njengamanje njengabantu abazohlasela uPhakela Umthakathi ukuze nimqede amandla phezu kwalento. Izoba lapha amandla ayo, kanti uma ukuthi anibafuni abantu abanamandla, uma kuzokwenzeka abantu mabeba namandla ngaphezu kwenu bese ningabathandisisi kahle, because lento yenzayo njengamanje yokukhuluma ngemali, lo okhuluma ngayo ukuthi uPhakela Umthakathi uyitholile laphaya nje, ubukhuluma ngo-3 million nje, abukho ubufakazi obuvezayo ukuthi kunemali. Nabantu bayakholwa, abantu base-South Africa, ngoba bahlale benovalo, ngeke ngibagxeke mina, bahlale benovalo ukuthi hawu, nje bese buya laphana futhi, njengoba kukhuluma wena bakuthembile. So njengoba uwumuntu othenjiwe, bazokulalela ukuthi hawu, sebethola imali ngampela. Abantu abazubheka ukuthi Yini lento oyenzayo? Thina kade sasifa siwazivuka mfowethu nama-unions nazo zonke iy'nhlangano zisithembisa ubala ibuye zizosibuye zodlala ngathi zizokwenza into eziyithandayo. So sinehlo lokubuka ukuthi umuntu wenzani. So inhlangano yakho mfowethu yinhle, yenza umsebenzi wayo lo ewenzayo. Nawe njengamanje ungenile ukuzosupport i-March and March, yiba ingxenye mfowethu yokuthuthukisa i-March and March. Ungangeni uzogxeka ama-leaders amanye i-March and March, uzogxeka abanye abantu abalekelelayo ukuthi i-March and March iye phambili, because uma ugxeka uPhakela Umthakathi, uPhakela Umthakathi unama-millions abantu athembe yena njengamanje la South Africa. Amadoda ase-South Africa athembe uPhakela Umthakathi njengalokhu abizwe uyena wathi uwadinga ngamasende laphana. Uma uzonakusisa kahle, amadoda maye khona lapha eshutha amavidiyo athi sesiwalethile bafana bakithi, ngoba babizwe uyena wathi asilethe amasende. Ngiyaxolisa ukubiza leyo gama, angiyena umuntu obiza lawo magama, kodwa ngilibiza ngoba ngifuna uzwe ukuthi ngisho ukuthini, yabo. So inhlangano yakho mfowethu izokhula, yebo, ngoba vele umsebenzi nawo futhi siyayibona isibindi sakho nemisebenzi yakho, kodwa akukho right ukuthi uze ebantwini uzobaqeda amandla nethemba kade benalo nge-March and March ukuthi izobalekelela ey'ntweni, bazothola imisebenzi, kuzokwenzeka lokhuya nalokhuya ya. Nokuzoqeda amandla nje uPhakela Umthakathi ukuthi azizwe njengomuntu ongathembakali mayevele ebantwini, uzoba njengomuntu ongathembakali ebantwini nangenxa yakho njengomholi. Manje bekungcono egxekwa abantu. Uma uzokwenza wena i-press briefing, ngingaphatheka kabuhlungu uma kuwukuthi awumtshelile nawe uMangobese, kodwa uvele wenza i-press briefing uzomosha i-organization yakhe. Ngingaphatheka kabuhlungu futhi uma kuwukuthi bewumtshelile uMangobese nasenihlangana wena lakho ne-March and March, nahlangana ukuthi nizokhuluma ngoPhakela Umthakathi la ukuthi usebribiwe, kodwa bungekho ubufakazi. So bengilapho bafowethu, angikho kude kakhulu, kodwa mfowethu i-organization yakho iyathandwa abantu. Sengibonile ngisho kuma-comments ukuthi i-organization yakho abantu abaningi bayayibona imisebenzi yayo. Bakhona abangitshelile ukuthi khona abangathokozile ngakho okwenzekayo, kodwa ngeke ngize ngikhulume ngakho ngoba angizile ukuzothenisha down i-organization yakho, ngoba baningi abantu abayithandayo, kuningi okwenzayo nesikubonayo kwi-social media. Ngiyacela Nondaba mfowethu, yabo le noma ngingesakwazi sekukucela nje okubhedayo, ngoba vele usuze wayenza, yabo, isabalele njengamanje, kodwa leya nto oyenze lapha ya iyabonakala ukuthi iyinto ebhekise inzondo kuPhakela Umthakathi as uPhakela Umthakathi noma ezinsizwa nobunsizwa ke i-organization, ngoba wena njenge-leader bekufanele mawubuya uze ebantwini, ngoba inhloso yakho ukuthi i-March and March ikhule, abantu bande kwi-March and March, kungathandwa wena, kungazwakala wena kakhulu, yabo. Kodwa uthi mawukhuluma ukhulume ngezinto abantu abazoba nethemba ukuthi osisaya phambili. Njengamanje mfowethu, njengoba ukhulumile, ayikho into oyithembisa abantu ukuthi babe nethemba, kodwa uyi-leader wena eyingxenye yama-leaders e-March and March, kodwa ayikho into oyithembisa abantu kunalokhu benza abantu baphelelwa yithemba nhlobo. Uyi-leader nima unjalo? Akubona ubu-leader lobo osubenze kule press briefing, kanti abantu bakuthembile mfowethu. So ukubathemba kwa kuba ukukuthemba kwabo usufuna ukwenza wena bakuthembe ngokuthi ukwazile wena ukumosha igama likaPhakela Umthakathi, ngoba mawuthi nje umuntu ubribiwe ungenabo ubufakazi, ku-wrong. Ngcono ukuba uyabuveza ubuphaka, angimvikeli mina, kodwa mangase kuvela ubufakazi obuthi nakhu use uPhakela Umthakathi, ngoba wathi ebuya kuRamaphosa wayeqhubeka nama-march, zayikhala nje futhi nanamhlanje uyamemezela ukuthi kulaphi kulaphi kulaphi, akushintshe lutho. Kanti wayebribe ukuthini? Ngingafika ngokunikeza u-3 million ngithi yeka yonke lento uphinde uqhubeke wena, usuthola u-3 million bese kungafa umuntu lapho, uyabo. So-ke Nondaba mfowethu, bengithi angidlule lapho. Bafowethu, zingane zakwethu, singapheli amandla. Lo mzabalazo safuna siwuphushe siye phambili. Siyayazi lento ye-divide and rule, siphila ngayo ngisho emisebenzini. Ama unions ayadlala ngabantu, edlala ngabantu, ezosebenzisa abantu ngaze adlale ngabantu ukuze kwazi ukuthi kugayine lokho kusuke kufanele kugayinwe u-government noma umqashi, nani nani nani. Sihlale nje siyiphansi njalo, so asingayiluzi i-focus, asiyeni phambili, ngoba lokhu esikufunayo siyakufuna. Imisebenzi le esiyifunayo siyayifuna, sizoyithola ngokuthi kuhamba abantu abangekho emthethweni ukuthi babe kuleli zwe. Habe.